wonke ama-leaders elakho ama-members omkhonto wesizwe party. Kodwa ilakho iy'meli independent. Kodwa ama-leaders ayo ama-members omkhonto wesizwe party. Ayikho into ebhale phansi eshoyo ukuthi ilakho isebenzisana nomkhonto wesizwe. Kodwa-ke sonke ama-members elakho simkhonto wesizwe. Okay. So mhlawumbe omunye umbuzo futhi engingawubuza ukuthi yona ilakho imephi phakathi kwale ndaba le March on March nalo umnsizwa nomnsizwa ikuphi la ilakho efola khona between these two organization ngabe supporter yipi ngiyazi ukuthi abantu mhlambe bangaze mhlambe bebe nalento yokuthi okay umfowethu against ukuthi nokuthi kanti mhlawumbe ezizinto afuna uthathe ngemizwa. But I want just to understand ukuthi ifola kuphi phakathi kwalezi inhlangano zombili. Ngabe iMarch on March inakuconnecteka neMK nayo noma cha into ebele. Mbuza nje wena ngokwe-understanding yakho. I know ngekwe-understanding yami ngoba bese mhlawumbe ngafika athi hayi mina ngiyimele but sengibuza wena ngokwe-understanding yakho. Okay. No, ngiyabonga futhi ngalo mbuzo. Angiqale ngithi iMarch yokuqala yayingomhla ka 24 March last year. Ilakho yayikhona ngaleso sikhathi. Yayikhona lapho and okwesibili before kube neMarch uMangobese wangithinta wangidayisela i-idea yakho nansi i-idea engisayisupport. Ngiyakhumbula nje abantu ababekhona ngaleso sikhathi wayekhona futhi uzwakele Mncwangu we-Action SA omunye umuntu wayekhona namanye ama-members e-PA ayekhona. Kodwa-ke nangaloko usuku le-March-ke sasikhona-ke asekhona amavidiyo. Ngaleso sikhathi uMangobese wesasakaza lapha kwiVuma FM. Yes. I-March and March ngokuyi-understanda kwami civic organization eyimele engahlanganise lutho nezepolitiki kodwa futhi ivulile izandla ukuthi wonke ama-political parties afuna ukuzoyisupporta engasondela ezeyisupporta. Uzokhumbula ukuthi ema-marchini ngalesa isaqala nje okwamanye ama-march MK party iba khona, Action SA iba khona, iPA iba khona nangoku president wayo uMckenzie ekugcineni esethonke ama-members akhe engayisupport iMarch and March ngokuyi-understanda kwami nangendlela ayipresenta ngayo uMangobese kumina wathi ayihlanganise lutho nezepolitiki kodwa basiphile ezweni lepolitiki yonke i-political party efuna ukusupport ingasupport. Uzokhumbula ukuthi uMangobese ukwambona ku-Action SA kumenyezelwa ama-candidates lapha eGoli waphinda futhi wambona kwi-March ye-MK party kade iseThekwini futhi ukumbone futhi eyohlangana noPrimus KZN okubaba uThami Ntuli. Yeah. Okay. Ake ngiphinde futhi mhlambe ngihlabelela I've seen you uhleli phambi kwama microphone lapha njengophakela athi media briefing. So brief walapha media briefing ngiyazi ngomhla 6 July leka Thabani ungadina ngicela uqale ngenze ilokhuzana nje i-check encane president welakho Manqinzi I was still comfortable ngembuzo kaThabani noma mina njengo chairperson of lo life ngimbambe noma you are still comfortable. Hayi akaqhubeka buze noma yini. Okay, thank you. You can go ahead Thabani. You can go ahead. Futhi ngancane ngiyaxolisa ukungena namolimi khona umbuzo angawuphendula ngawubuzile Putin ukuthi between iMarch and March nelakho nekuthizwa nokuthizwa kwenza we understand ngayiphi indlela uvele wafaka ama-political party on azange sawuphendula lo mbuzo. Uqinisile mfethu ngiyabonga kakhulu ukuthi ungikhumbuze. Umbuzo ubuthi iMarch and March nensizwa nomnsizwa utheni kuhlangana kanjani noma ilakho ibeke ibuphi ubudlelwano ilakho enabo phakathi kweMarch on March nomnsizwa nomnsizwa. Oh, okay.
Sihlanganiswe nje i-March and March sizo support i-March and March. Sihlangane lapho kodwa khona amanye ama-program ebese sisupportana kuwona. Okay. Yeah. Ake ngihlabele phambili mhlawumbe ngakubambi kakhulu ngoba vele manje selithambeme kwasho uNtozo Khasi. Ake ngisho lento ukuthi kunale nkulumo engayibona ubriefa ngayo umhlaba and umhlaba okade uyikhandlile uphusha ukuthi abahambe abantu bokufika and then lo mhlanganiso loyo ubuholwa uyena uMangobese uphakela umthakathi wangenelela wafaka isandla kanti nongizwe umchunu bekhona nomntwana ufihliwe naye ubekhona naye owaziwa ngelengoba Makhosi bese kuzoba abanye abathile njengofele emntwini nabo babaleke kakhulu bebekhona nabo bebambe lo mhlanganiswano. So sekufika le nkulumo la khona wena usubuya uzokwenza i-media briefing but ngizwile lapha ukuthi kunegama lesingisi olifakile wathi allegedly okusho ukuthi kwaleyo information leyo izinsolo kodwa angazi noma bunensolo eziphathekayo yini uma ngabe ubeka lolidaba lolu luka 3 million bekukhona mhlambe onako ukuphathekayo concerning leyo ndaba le. Yeah, kade ngena ngizoyiphinda ngoba ungangeni. Ngikuvezile ukuthi umfethu uphakela umthakathi mudala kunami labe ngimbiza ngobhuti omdala kanjalo noMacingwane. Ngakuveza futhi ukuthi ukufika kwabo kwi-March and March kuyikhuphule kakhulu umgqiqo we-March and March. Futhi laba holi siyabadinga kwi-March and March ukuze umzabalazo okhulula abantu okuxosha nalabantu bokufika uqhubeke ube impumelelo. Ngikuvezile lokho ekuqaleni. Kodwa ke ubufakazi bukhona ubufakazi ngikushilo fulati ungangena ukuthi ubufakazi nginabo kodwa ngingakazobukhipha manje. Ngilinde isikhathi esithile nanokuthi ke okunye ngikulinde kakhulu ukuthi kuhlalwe phansi kuxoxwe ngoba ngazama ngomhla ka-30 ukuthi asiyixoxe le ndaba. Sahlukana naye umfethu uphakela umthakathi ngo-11 ebusuku kwakuthi sizohlangana ngakusasa ngo-12 yena ezokwenza i-media briefing ngo-3 nakho-ke ngasatholakali kwazi kwashaya isikhathi se-media briefing engatholakali na-after media briefing ngazama ngamxhuma nakhona futhi-ke ngagcina ngamtholanga. Ingakho-ke kwaze ngaphoqeleka ukuthi ngenze leya nto ngoba ngangibuka ukuthi uma ngingayenzi i-media briefing yes abantu abaningi ngeke bakholwe and bazobona engathi ngiyadivide kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga bokubona ukubaluleka kwaleya media briefing ngoba kuvimba izinto eziningi leya media briefing ivimba izinto eziningi kodwa ufakazi bona bukhona kodwa ngakazobukhipha manje. Okay, ngibonga lokuthi afazela futhi it's on record ukuthi ufakazi bukhona. So ngamanye amazwi ufuna ukungitshela ukuthi uphakela umthakathi usevele udayisile ngabantu. Okay. Ngicela ukuphendula kanje lo mbuzo. Kwi-media briefing mina ngithe kunemali abayitholile. Bekuzoba kuhle ukube bayidisclose basho ukuthi imali yani. Ngaze ngathi kungenzeka mhlawumbe imali yokuhlambe kuxhaswa insizwa nomnsizwa ukuthi kukhuliswe abafana lapha njoba ekenze ukuphakela umthakathi. Into engikwarishayo ukuthi why bengayidisclose le mali. Iloko ke mina engikufisayo nje ukuthi ke umfowethu abafowethu basho ukuthi no sayithola imali kodwa kwakuyimali yalokho nalokho noma mhlambe kwakuyimali kaPetron sazi sikhona iPetron ka3 million kodwa nje ibe khona incazelo around imali ukuthi kwakuyimali yani. Le ndaba angakasho mina ukuthi khona umuntu odayisile. Ngithe kunemali abayithola ekumele bechazele izwe ukuthi kube kweyani lo mali. Okay. Okay, ake sisho kanje. Mhlawumbe
when it comes to lama proof la uthi nawo, did you obtain them through isource oyithembayo na noma amahebezi nje owezwe ngomuntu mhlawumbe obenawo? Yes, ngiyayithemba isource and ngiyabuthemba futhi ubufakazi enginabo. Okay, Mancinza ngiyamuthi Thabane. uThabane uthi lama proof lawa onawo umuntu obekhona emhlanganweni noma umuntu obeseceleni ozwile ukuthi bethiwa. Yeah, bengisaqhubeka. Ngithothi ngiyamthemba umuntu onginike lobufakazi, and okwesibili umuntu owayazi ukuthi kuzoba nomhlangano wanami wangitshela lowo muntu, noma sekufonelwana ngitshela nabo ke sebeyabizwa, yonke into eyenzakalayo ngaba aware ngayo and ngiyazi ngangazi. Lo muntu wayekhona emhlanganweni noma umuntu wayengeke emhlanganweni? Uqole my brother Pethu, thina siyabhilivela kuwena. Bathi mina yabona mina kuyo yonke lento. Yeah. Ngakutshela mina ususpect wami nje uqondile. Awungamvezi igama labantu. Ungalisho igama vele. Thabani lelo. Thabani. Angeke ngicabanga ungalisho kodwa. Sanibonani. No, akunankinga kodwa ake siqhubeke kancane mhlawumbe sibheke. Mhlawumbe wena ngokubuka kwakho Mancinza, ngokubuka kwakho, right? Yini mhlawumbe mina ngeke ngikwazi ukuba kulezi zinto lezi zamamasho umsebenzi engiwenzayo afanelanga sikhohlisana. Yeah. Mina ngirafu ngoba vele ngisuke ngilwela abantu, and at the same time ngiyaprioritize i-safety, not eyam but eyabantu. Uma ngabe ngisesixubini kungenzeka kulimale nabantu uma ngingaqalisa impilo zami. So ngumuntu ocabanga kabili uma kufanele ngenze into. That's why ngingawahambi izinto ezinexuku ngoba ngiviyela mina, so ngiviyela nawo umphakathi ukuthi ungalimali. So nansi into engifisa ukuthi ngijule ngayo. Mhlambe wena ngokuba phakathi kwayo imachi emva kwalesigameko lesesenzekile, mina ngokubuka kwami ngibona abantu bokufika abahambile. Mhlambe kungabe yini enza ukuthi kube ne-big 5 ebonakalayo ukuthi ayihambile? AmaNigeria, amaSomalia, amaPakistani sisiwabuka khona awahambile, uyabona. Ahleli nje futhi awa-affectekile. Anetoro yaqhubeka, more especially Kempton Park iphenduka iLogos, iBoksburg nayo iLogos lapha eBoksburg North. Siyawabona amaNigeria akhona, amaPakistan, amaSomalia, siyabona iy'toro vuliwe emakhaya khona nama-tuck shop, yonke into. Yini mhlawumbe imbangela ukuthi uhulumeni abasabe kangaka laba ababuke ngathi bangama-syndicates amakhulu? Mhlawumbe ngiqale kule oqale ngayo ukuthi wena kwezokuphepha umsebenzi wakho awukuvumela ukuthi ube ingxenye yamamasha. Umzabalazo uhlukene, uvulelekile. Ukuthi mhlawumbe kube khona ku TikTok ukhulume ngalento yabantu bokufika, ubeke umbono wakho mhlawumbe nawe uthi abahambe, seyingxenye yomzabalazo le. Sengisho ukuthi umuntu osupportayo akuyena kuphela umuntu ofika kwimali. Yes, basupport abantu ngendlela eziningi ezahlukene. Nawe ke mawuvumelana nombono weMarch and March, nawe uyiphathi yomzabalazo esiwenzayo nesupport oyinika iMarch and March. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi, okay, angithi kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu bokufika abahambile njoba iMarch and March iqalela amamasha nje. Futhi kuyiqiniso ukuthi bakhona abantu abangahambile, kakhulukazi amaNigerian iwona nje agoloze kakhulu. Okumeleke kube namanye amaprogram azokwenza ukuthi behambe, ngoba ngizokhumbula ukuthi kuvamise ukumashwa nje emadrobheni. eThekwini kuvamise ukusuka kuBoda kiwe City Hall okudlule kiwe Point, njalo emasho yokugcina ngomhla ka-30. Kodwa ngendlela engizwe mangilalela amaprogram eMarch and March ukuthi azothi athe ukuhluka manje,
kusasa nje kukhona indawo ekuzoyiwa kuyona kuzona eThekwini ngakomhlanga nje usushayile u12 namhlanje ekuzoyiwa kuzona ngakomhlanga la khona beyokhishwa khona ke la behlala khona kuzobe kuhanjwa namaphoyisa ukuthi sekudingeka lawo ma program manje kuyiwe la behlala khona kuyiwe kuma tuck shop kuyiwe kumabhilida la ehlala khona labantu bokufika ukwenza lokho kuzokwenza ukuthi nalabo abangahambile behambe ngoba iqiniso ukuthi khona abagolozile abangafuni ukuhamba kodwa ama program ekumele athi ukushintsha kancane khona ezodila nabo ngqo labantu abangahambini. Yeah but mina ngokubuka kwami ubona ukuthi mhlambe isazoba namandla iMarch on March njengoba vele sekukhona nenkongozelo eseyikhona. Abantu mabengase beqhubeke bayisupport iMarch on March njengoba kade beyisupporta izoqhubeka ibe namandla. Namhlanje nje eMaritzburg iMarch on March ibisebenza khona namaphoyisa abekhishwa abantu okusho ukuthi isazoqhubeka ibe nawo lo mfutho ekade nawo futhi bengibuka ama-post ukuthi azoba maningi kakhulu ama-march kulo lesine lo kusho ukuthi ke amandla isazoba nawo iMarch on March and abantu basazoqhubeka bayisupport. All right. Thabane mhlawumbe ake ngiphinde futhi ngimchaze uManxiza la upresident welakho ilakho ilenhlangano le esiza abantu abasuke be-underprivilege nabanye abasuke becindezelwe nabanye abasuke bengakwazi ukuzikhulumela iyenza izinto eziningi nami the list is endless but into engiyaziyo Thabane mina ngilakho kunabantu today abasebenzayo just because of ilakho lokho is very true and mina into engikude kuyona noma ngenzakalani angilibalekeli iqiniso I stand for the truth mase ngiyayisho ukuthi concern yabo so why ngisho lento is because ngifuna ukubuza upresident welakho ukuthi lakho since mina I know you through social media through everybody so now right now about 1,800 people abadele ubuthongo babo who are watching us because they want nothing but the truth. Manxiza yini mfethu engakwenza ukuthi ngampela ugolozo kusitshela ukuthi ubani lokunikeze information yabo eyokuthi uphakela umthakathi uthathe u3 million maqeda lapho futhi kunzima lo muntu wangakunikeza ilokhuzana ama proof noma mayinikeza ama proof iumdante leyonto ubani lo oyi source of information because definitely you were not there you were not lapha ya kwi meeting uzwe nje ngomunye umuntu lo munye umuntu wathi kunje ngokuthi indlela dinga lo muntu ukuthi ashise laba abadlu 3 million asikwazi ukumfihla lo muntu ngoba sifuna laba ba account ngalo 3 million uManxiza engimaziyo nalo mina engimlandelayo mina ngiyayilandela la ngikho kakhulu why ngilandela mina ngilandeli noma yimapho noma yini mina ngiyazitshela ngilandela because ngibonile isiza abantu this is the reason why mina ngilandela mina ilanko because ngibonile ilanko isiza abantu yeah bengisaqedela ke bhaka ukuthi nala asilinde konke kuzovela obala ngisho njalo into engithanda uManxiza wathi mawuthi akulindwe kwilokhuzana uzosho media briefing uzobiza media briefing washo ukuthi uzoyibiza nini nana manje mina I don't mind waiting very into ezinhle ziyalindwa I know from the spiritual point of view and from the reality point of view into ezinhle nento ezibalekile nento zasosizo pho mina I don't mind but as long as mangangitshela ukuthi asilinde nini uzomveza lo muntu ngoba likhona lamasimbi exoki exovayo hey iyaqova lenja
exovile la ixove Manxiza mfethu Manxiza you are a credible person leli xoki liyaxova lezokuthi kube khona abantu abakuzondayo while thina we believe in you leli xoki kumele silenze silazi cela ungena King Hey, ayingena Dlamini. Kwi-briefing ya media briefing kade ngiyenzile. Ngaba mention abo 2. Abantu ke abakhetha ke nje abakhetha ukuthi beyikhulumele ngophakela but angibalanga yena kuphela. Nombuzo nami lekade ngiyibuza ukuthi why abantu belokhu begxile egameni elilodwa nje. Yabo? Okay. Yeah. iliphi elinye igama olibalile mngana ngoba angilizwanga iliphi elinye olibalile Cha. iliphi elinye angilizwanga mina bafungeke Aliphumi eligama okanye lamagama ndisho kwi-social media kugcwele igama eliyi-1 no uzolisho manje elinye emithingini wayengekho yedwa uphakela pha yes we are happy into eyenzekileyo because uphakela besimthembile uphakela besimthanda uphakela besimsupporta but ke ngoku xa ezimithingi zakhe nopresident zinendawo ezimane zifihlwa omnye athethe enye into omnye athethe enye iyasolisa nyhani uba hey inoba kwenzeka ntoni kule nto but ke ngoku ndifumanisa uba iphuma nophakela yedwa le nto lena Abantu kwi-social media abaqoka ukuthi bekhulume ngophayela kuphela kodwa ngamention amagama amabili okuMacingwane naye uphakela iwona kwenzeni kuphela Macingwane ababe ingxenye yomhlangano nopresident ngabala lokho okay Manxiza laba abanye ngabafaka angibafakanga ngoba babephelezele uMacingwane nophakela futhi abanye abangenanga emhlanganweni bangena abanye sekushuthwa nje good true no So, I've got an evidence of that. Ngicela ukubuza ukuthi uphakela udle u2-3 million uMacingwane udle malini yena cha mina ngibala ukuthi imali eyaphuma isiyonke kwaba u3 million kodwa kwaqale kwaphuma u1.5 million enye yabuye yaphuma ukuthi uma bayihlukanisa kanjani angazi kodwa engikwazi ukuthi iyaphuma imali. Okay president benza ubuza lo mbuzo nami ndicela ubuza kuwe ke ngoku King wena King uthethe nge15 million kolu lwakho ulwazi wena le 15 million ingaba bayinikiwe le 15 million yeah istake uyazi ma20 stake ukuthi nasi stake alright kule stake imash ayingaqhubeki nazi into yayizishona yes bese bekhona othi hayi ngiyayifuna le mali ngizoba convince laba abanye ukuthi asiyithathile mase kuloko ngena ama calls ke a convince omunye umuntu la yabona ukuze lo muntu une share umuntu ngamunye kubisela uManxiza umuntu ngamunye was supposed to have a share of 3 million each kuma leaders 3 million u3 million uya kumuntu oyi1 kodwa ukwazi ukungena kuruqu kumele ngene 1.5 million omunye 1.5 is a balance uzongena after when the job is done uManxiza is right lapho it's just that isam ka 15 million akayivezanga uManxiza ithi sam even uMangobese naye bekumele abe ne share yakhe lo 15 million oh my god okay even uMangobese kodwa ngenxa yokuba greedy kwalomuntu okade kuyena obe communicator kwacaca ukuthi uMangobese akavalelwe ngoba unendoda ewummeli mina ngiyazi yonke le nto mina kodwa ngiyazi mina le nto ngiyazi more than mina ngokwazi kwakho wena King ba end up befumana malini kaze ngamthanda kodwa uphakela akathathanga lutho uphakela okay akathathanga lutho kodwa uphakela wafika emithingini ngo10 ebusuku ngino proof yalo nto uwaqala ukufonelwa kodwa awuma iphone yami mina ke ngisiphala ngofakazi mina Zakhala manje. mina ngisiphala ngofakazi mina ufakazi ngingixolele angikhulumi ndiyakundaba mina ngiyakwazi King mina ngisebenza angisabe futhi mina fusak izinja masikhala ngeke mina ngithi mina ngizogoqa la kuloko ngifisa masikhala imali ngifezela ngifuna ukuveza imessage yonke lento le
awuyikhalise noma Ncinza ngaze ayikhalise khona manje nje. Mina ngifuna ukutshela ama-details mina kwenzakaleni la. Onyanyayo uphakela sebemthwele kakhulu. Uma Ncinza ngiyamuzwa ukuthi uyi-man of integrity, just that umislidwe abantu abathile. But he is a man of integrity because ngiyawazi umsebenzi wakhe. Mina ngento encane mase ngikhohle ukuthi ubani kahle kahle. Make manje. Ngifuna ukutshela ama-details abhalwe phansi engawaveza ngisho ecourt uma kuthi inyoni zingijwayela kabi. Yeah, okay. Meeting, imanga, whoa. I-meeting ngo-2. King. I-meeting ngo-2. Iyahlala i-meeting ngo-2. Yes. Ingahlali kodwa no-president, ihlala nama-delegates ka-president ngo-2. Yes. Kwazothi ngo-10 to 3. Sekuqoqiwe, iyahlala ngo-2. Kwenziwa ama-promise. Yeah. Ukuthi no, sokwazi ukumthola uphakela. Sokwazi ukwathola amanye ama-members. Thembani mina, kusho umuntu oyi-1. Kwazothi ngo-10 to 3. Waseyafonela uphakela ukuthi ndoda uyafuneka la. Uphakela bangalibamba ucingo. Kwazothi ngo-6 kwabhalwa i-message eyakuphakela ukuthi uyisiphukuphuku wena uyazi imali uyozufa uhlupheka. Kwazothi ngo-10 to 6 kwathiwa yini ungaphenduli ngoba lana sinabantu abakhulu. Kwazothi ngo-10 to ngo-5 past 6 kwathiwa hayi ngiyakuyeka-ke akaphenduli lo. Kwazothi ngo-22 minutes past nakya banganizobona yini. Nginazo. 22 minutes after 6 kwafonwa bangalibamba ucingo. Kwase kufonelwa umuntu ohamba nophakelo oseceleni ukuthi le nyona ilibamba ucingo ayazi lutho iyokupheka le nyoni yayinkomo nembuzi ayazi lutho. Kwafonela umuntu. Kwafonela i-bodyguard. Umuntu waseconvince uphakela umthakathi ukuthi iya kulento. Kwazothi nakya isikhathi wasibona. Yeah. Angikhulumi mina into ekuthiwa ngilindwe i-1. Kwazothi ngo-10 to 10 wavuma uphakela wathi send location. Bayithumela location. Bayithumela location. Nansi i-location. Nansi. Nginayo. Yeah. Iza ngo-10 to 10. Uma kufikwa kwi-location kwathiwa lento yangomhla ka-30 ayikhanselwe ngoba ayingabi bikho ngoba o-president nabantu sebabhizinisi bayasaba. Yeah. Kodwa akushiwo mahhala, kushiwo ngo-15 million nako. Wathi uphakela angingeni liyonto. Uphakela waduka i-meeting yaba u-10 minutes. Wahamba uphakela. Ekuseni ngakusasa kwanocingo olingenayo ubuka nakhe ngakusasa ekuseni. After location ngo-7:30 uyabona? Langena ucingo lifuna ukumthuka wangalibamba uphakela ethi ngeke udayise umzabalazo mina kwaminga kusasa bangayibambi khona njengoba selimthuka kanje uphakela la. Wangalibamba ucingo uthe bengalibamba ucingo kwasekulandela abantu abalwa nophakela umthakathi after that ngoba uhluleke ukudayisa abantu wakhetha abantu wasedayisa labantu abambala. Onyanya futhi fuck off yangenze fuck on ngise number 44 ku reach amagate awu3. Ngenze uyiphatha. Enkosi King ndiyakuva. But ke ngoku isizwe sonakale ukuqala kuphuma kwe-photos. Sonakala worse ke ngoku xa upresident esenza awuyazi naleyo lento eyenziwa uphakela umthakathi udayisile abantu abathile ngoba bekumele kuphume isamba wabadayisa. Uyabona uma udayisa umuntu, it's just that you are not going to fulfill the mission. Ubadayisile njengoba dayisile sekumele kuliwe naye. Makuliwa naye sekureleasewa each and everything as trying to implicate him. That is why ngithi mina Mancinza bhuti wami nginesiqiniseko la ukhona ukuthi abukho ufakazi onabo. Kodwa umehlo ukuthi ngiyakuthanda mina ngoba ngazi umsebenzi yakho. Kodwa
you were misled. Imake King. Masiye ke ngoku ekubeni ba Wenza umsebenzi imuni wena wanembuzo ehlakaniphe kangaka wenza umsebenzi imuni wena funa sikwazi phela akwazi uvele ngilongivese kathi ngiyinyoni mina wena peleka wenza umsebenzi imuni wena emhlabeni. Hayi mina nje nginesiphiwo nje sokuhlakanipha. Usile kodwa ke Isiphiwo sami nesakho siyafana mos. ngifuna umuntu osekakhulu mina ngoba uzokwenza inyoni ngenye la. Isiphiwo sami nesakho siyafana so sizawuba same WhatsApp group yabo. So King le mali endaphe inikwa bani? Uthi siyashada manje. Uthi uya kumakhanda palace uya uthi phela use WhatsApp group uthi lapho iyanyiwe. Hayi guys phela guys lo siba focus kathi inyoni funa sibe sijoke. Yes King. So ndifuna abantu bacacelwe King ba le mali ke ngoku King ngokwazi kwakho iendaphe ithathwa ngubani? Ayiphumanga yonke. That is why kunyanyiwe. That is why kuliwa. That is why igama laphakela ngcwaliswa. It's because uphakela uvukele labantu kade bemthemba ukuthi uzothatha imali. Wangayithatha yangabe isadedelwa yonke. Akho 15 million ophumile. Akaphumanga 50 million uphumile. Awuphumanga. Phela enye share bekuzomela iye kuJesinza. Enye iye kuphakela, enye iye kumacingwane, enye iye ofele emntwini. Ofele emntwini abanamali la bekhona. Abayitholanga. Itholwa ngubani? Imalini? I3 million. I3 million mina ngiyazi ba i3 million mina. Amanga akhandwayo. It was supposed to be 3 million. There is no one who can ever produce a proof of 3 million uya komunye umuntu. There is no one. But so, it was supposed 15 million is swap. Le mali yo 15 million. Labantu bekumele ba dividelwe ngo 3333 including uMangobese. UMangobese unfortunately she was not there because they tried by so means to sideline her. Uphakela umthakathi wagonoza yena. Wathi ngeke kwazi mina ukudayisa because uphakathi i26 ubonile ukuthi abantu bayangithanda. U15 million u3 million uzophela mase ngihlela idignity yami wangabe sayithatha leyo nyoka. Simple as that. That is why ngithi mina uManxiza ayikho proof kodwa ngokuthi kunabantu abanyanyile uphakela abadayisile yibo laba abafonela uManxiza trying to fight uphakela. Yeah. Ndiyakuva King ndiyabulela but ke ngoku sifuna kube khona into ethi King uyayazi okanye uvile ukuba iphumile imali emphumeleyo lo yena ebeyifuna imali. Ubani befuna imali? Lo ebesithi kuphakela makathatha imali. Hayi phela naye phela ngolayini wakhe phela bengeke phela angathathi lutho because besesebenzile. Umehluko anginabo ufakazi baliyodwa angikwazi ukuyise. Mina I'm not allowed. Kodwa isource yami close to lesa store sithi uyithathile imali. Kodwa ngikwazi ukuma ngaliyonto ngize ngikhuluma kwipublic because anginabo ufakazi. Mina ngisebenza ngento ela ku proof. That is why nginikhombisa amakhozo oxoxela kwawo. Yeah. Now kwani ngizwe informant yami phela mina ngiyena ubhaka nje u17 mina. Phela ngadlala impatha bangathiwa kuvele kusuka umuntu akhulume ngingabi nayo informant yami noma intelligence yami ngoline wami lapha elapho ukhona. Phela sabantu bemoya thina. Kodwa kule eshiwa abantu abaningi hlatshwayo nawe ngiyakuzwa uyayibala yokuthi kube ngathi ngihlakaza iMarch and March or ngiqeda umfutho kubantu akunjalo ukuthi kuphela iqiniso alikho mnandi libhlungu enesikhathi lifika omunye udinwa ngendlela eziningi ezahlukene kodwa ekugcineni abantu kumele belazi iqiniso kodwa futhi ekugcineni kumele siphumeni sonke soyisupport iMarch and March ngoba kuyona yonke lento iMarch and March isenza kahle kakhulu ayikho into ethinta iMarch and March. Phela ama leaders abafethu ondabandaba ibona nje kumele becacise leya ndawana eshoyo ukuthi ngabe kwakuyifunding in there noma kwakuyini lebayithola.
kodwa ngokwe-match and match mina I'm so worried kancane nje ungadinwa. Ngiyavalana mina nakwi hot seat because into ebalekile ukuba netalo siphisana mhlambe kube nekhona ne debate encane. I think uzoyijwayela leyo mpilo since ubheke eParliament. Nginale nkinga ekhona ukuthi uphayela umthakade is a video la anqaba khona wabeka ukuthi wanqaba u10 million ubekwe phambi kwakhe. nakucela ubufakazi kuyena nakucela ubufakazi wawunqaba. I'm just saying into ayisho ngomlomo wakhe ukuthi there is a video, a recorded video la khona athi ngawunqaba u10 million ubekwe phambi kwami. How can a man Danny u10 million mase uthatha u3 million? So 7 million awuthrow away nje ayokwehlela ulokhunja ayokwehlela nje u3 million. My worry lana Mancinza it's not about uMancinza eba ready, because mawusho kanje uthi anikho ready ngeevidence kusho uthi by the way anikakabi ready even for i-match and match. Let's be just saying the honest truth. I-match on match on its own ayikakabi ready, ilakho ayikakabi ready, umsizwa nomsizwa abukakabi ready. Uma benzosaba nje leliphepha eline evidence kusho ukuthi nongane kakabi ready, and nobuholi benu kusho ukuthi bundende manzosaba nje ukuthi nabo lo, because angesikwazi ukuvuka kusasa siyomasha uma nina nizosicela nithi ngicela umphakathi uyomasha, but umphakathi mawunicela nina okuthile niyakwazi ukubeka on hold. Mosana kuyiphathisa wamakhansela ANC njalo Thabane ngicela ukungena la. Thabane ngicela ukungena la. uMancinza upresident lakho uyipolitician yabo. So ama politicians kuyenzeka athole information. Ngicela ukwenzela isibonelo nje. Kuyenzeka ipolitician ithole ukuthi kune fraud eyenzeka ngo2010 ngokuthi lo muntu lo owenza le fraud usasave under ubuholi obusemandleni ibanjwe lonto, kodwa ukuthi ibanjiwe akusho ukuthi ayikho, kulindwe the right time ukuthi mzwaye lo muntu efuna ukujikela umzabalazo sekuliwa mase kudedelwa lento ayenza. Uma ungalandela kahle manje kunabantu abapoliticians abajahwa ngamacala mhlambe abaweza ngo2012 abanye aba2015 abanye ama10 abanye awani, hayi ukuthi into engazakalanga yaziwa ngesikhathi eyenza yabanjwa until lo muntu afuna ukuvukela umzabalazo noma kuba khona into ipolitiki kancane nje umbono kuwena King Park. Nginewari encane lana King Park ne njengamanje i-Mashon Mashi is not falling under any political party, just like ilakho it doesn't fall under any political party. So I will stand to rise and say, may we please put politics matters on the side, because njengamanje kunabantu abafike kuthiwe kusasa ekuseni abavuke bawomasha kuyojikwe point, bangagolozi labo bantu bageze ekuseni bethatha isikhathi sabo ba-honorisha isicelo sabo oMancinza uma ngabe belapha kwi-March on March, because ayikho political. Okay, nabo mango bese mabevuka ekuseni bethi siyahamba manje siye eGoli sizobe simashe eGoli, abantu ba-sacrifice for bona. So yindaba abantu kuzothiwa aba-sacrifice for bona bavuka ekuseni bayomasha, bese abantu mabethi sacrificeani for thina kunento esiyifunayo bathi akusiyisikhathi. So now ake kube i-iPhone. Thabane asikhulumi nge-March and March la. Yeah, sikhuluma ngopresident welakho osize abantu bangena emsebenzini bavula izwi. Asikhuluma nge-March and March. I-March and March it's a matter of alliance. King mina nginengxaki nginhliziyo yabantu engilwela abantu. Ngithi mina King nginewari 1. Ngime ngeqiniso lokuthi laba bantu laba the very same people ababaholayo bala babukele yabo abantu ba-sacrifice le King Baba bavukile mabala bathi abantu bakhala ngento eyodwa iphepha bayimisele kodwa ukuvuka bayoteleka bona benze konke abakucelayo
kodwa nje bakhala ngaleli phepho balento yaleli phepho yabahlukumeza. So why singabalaleli kulokukhala kwabo ngephepha? Liphi Kodwa iphepha? sizobatshela Liphi ukuthi iphepha? Liphi iphepha? the proof. Ayikho iproof. So sasa No, iproof umancinzi uthi ikhona. ayikho. Ayikho. So sasa udlala nathabani usoba no. Ayikho iproof sabani. See that it. You are now is a fact with sabani. Akho proof. No. No, let's move it tanga khona nesitaka na wayini na futhi. Sawu chama futhi the can. Kanti sikuphi isidingo sokumema i-hot seat kuma-panel enu manje injise